Ngiyekeni. Majita, ngiyekeni nangilimaza nizongibulala. Majita, ngiyekeni nangilimaza nizongibulala kanti angafuni ukufa majita nangilimaza. Ngiyekeni nizongibulala kanti angafuni ukufa mina. Kuningi engisafuna ukufeza ngempilo yami. Kuningi engisafuna ukwenzela umndeni wami ma. Jidami musani ukungishaya nangilimaza nizongibulala. Nawu umphefumulo wami usofisa ukungisiya uma nginonile ngixoleleni kube iphutha bengaqondile. Thathani konke enikudingayo ningishiye ngiphila. Ngisafuna ukuphila ngisacela nishiyeni inyama isihlala nomphefumulo ngoba kuningi engisafuna ukufeza ngempilo yami. Majidami uma nginonile thathani konke enikudingayo ningishiye ngiphila ngixoleleni kube iphutha bengaqondile ngifela into engayazi ma jidami ngiyaxolisa ngisacela nithathe konke enikudingayo ningishiye ngiphila ngisafuna ukuya ekhaya Bayangidinga ekhaya. Uma wengane uyangidinga ekhaya. Ingane zami ziyangidinga ekhaya kwanami ngisafuna ukubuyela ekhaya kunengane encane esakhula esadinga uthando likababa ba. Jidami ngixoleleni bengaqondile. Uma nginonile bengisacela uxolo bengaqondile ngekeni niyangilimaza nisangibulala kanti-ke angikafuni ukufa ma. Jidami ngami thula ungabe usakhala akwenzekile kufane bekudaliwe yamukela angisekho emhlabeni kepha ngizohlezi nginawe ngokomoya anothi maningikhumbula mbheke phezulu esibhakabhakeni nithi ela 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 nami ngiyosabela abaphushemeni ngithi ela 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 baxoleleni bebengakwazi abakwenzayo thula mkami ongabe usakhala zingane zami nize niyiphathe kahle uyise lo amazwi ami okugcina lawa uyanithanda baba futhi uyohlezi anithanda nohlezi nikhona enhlizweni kababa anoyiphathe kahle kukonke enikwenzayo ngicela nikwenzisise nizibheke ngiyanithanda sinosala kahle ngimbonga ehlukumezekeni.